Africa my continent, Africa my home. Sila sisobuka la sikhona olwabuka inhlangu yafa. Into eyenzekile la inkosi yesizwe, inkosi iyakulesi isizwe isibizile biza Ayanda Msweli neteam yakhe ukuthi ke mfana ngoba unosakwazi ukugijima esho njalo ithi indoda ngoba usakwazi ukugijima ngicela ungigijimele uye lapha kwaKhoza mawufika kwaKhoza ubheke kahle isimo sakhona mawuzosibhekile isimo sakhona bese uyabuya uzongitshela njengenkosi bese ngivukuza umphakathi ukuthi umphakathi awusukume ubambe ngoba isimo sikababa uKhoza asikho kahle usephila ngokugula njalo uphila ngokugula uthola ukuthi ke ayikho into ekwazi ukuthi imsupport imali uphila ngemali yempesheni kodwa ayeneli kahle ngendlela abuya agule ngayo mase kumbambile kumbamba kumqinisa okudinga ukuthi thina si South Africa si Africa sihlangane ndawonye sibambe lo mshikashika sibonge kakhulu inkosi yesizwe mayazi ukuthi le njini le lo mfana lo wasegunjaneni waseMatuba uma imkhomba imthuma imjuba ukuthi akenze lo msebenzi uzowenza simiseleke ukuthi sibambisane nenkosi yesizwe nesizwe sonke salapho obukwe nesizwe nje sase South Africa bese kuba ukuthi ke nomndeni wakwaKhoza nobaba uKhoza siyibambe lento nabashana bakhe sizoyibamba kwenza ukuthi alekeleleke ngayo yonke indlela akwazi ukuthi maye ufuna ukuya kwaDokotela aye kwaDokotela mayifuna ukuphuza amaphilisi akwazi ukuthola ibreakfast ekseni akwazi ukudla emini athole ilunch athole nesapha ezinye zezinto ke wena umsebenzi esinikezwe wona esijutshwele wona ukuthi ke sizowenza la kwaKhoza asizukuhlala ke njengoba sesinikwe lo umsebenzi onzima awulula esicela nina njengesizwe sase South Africa sibambisane sizophuma siyonqonqoza yonke iminyango kodwa lokhu sibe singakwenzi sodwa kuzobe kunosigwebo phambili bese kuba ubaba bese kuba ukuthi ke sibheke futhi nomalume osegoli umshana osegoli uhashela imhlophe naye sibonga ukuthi besingabamba phi ndawonye ukuze impilo kamalume wabo impilo yenqalabutho yethu ikwazi ukuthi ibe hengcono kunalena ayiyona ilokho Africa ilokho South Africa esithunywe khona ukuthi ke sizokwenza umuntu useyibuza ukuthi umsweli ne-entertainment yes umsweli ne-entertainment umsweli ungena noma yikuphi mayisethunyiwe kuthiwa kenza umsebenzi uzowenza lo msebenzi igama lomuzi kwaba la ekhaya igama lomuzi yes igama lomuzi ngqo kwakho wakhe ubani oqamba leli gama lalomuzi laqana ubaba uthini ubaba uyakhipha uthi wakho wayisho njalo wathi phuma uye wakho ngazantu kwakho wakhe manako wena uyakhishwa lapha ekhaya ukhishwelani sekufanele uwe kwakho uphuma kabi noma uphuma kahle cha mphumanga kabi uphume kahle ngathi uphume mina ngicela ubaba ukuthi cela ukuhluka ngoba ngase ngiganiwe sengibuyisa nezingane zami engithola ngaphandle entombini oh yes wayesethi kwakho wakhe kuba njalo ke emakhaya sazi kanjani baba sithatha usibeke usuphumile kwakho esikoleni asiqale lapha esikoleni asingaqala esikoleni asiqale ngokuthi ubaba ubani igama likababa ubaba wakho Ujiyela lokutsizwa ukuthi utazukile kwakwenze njani wayitazuko angeke ngasigcibana ngakasana ya umama uzalwa umabani Saloma Mthetho Mamthetho uzalwa le kwaMthetho nibangaki lapha kubaba ngathi sibanga ngoba kumama so4 yes ubaba amantombazana kumama omncane amantombazana amabili abafana abathathu yes thina saba u4 kumama oh yes bawu5 ngapha kumama omncane ubaba wayekhalisini enesithembu baba yeah mase wena ngwesingaki lapha kubaba ngwesithathu mina kwabaphilako mabe uhlanganisa bonke ke ayangizazi ukuthi sibanga ngikhuluma idlula kanti nibaningi kusho lokho kwabantu babedlula hayi okay mawusukhula uyangena esikoleni awungena esikoleni awusixoxele lapha ngiyangena esikoleni yeah esikoleni ngifundisa umama ngeenkukhu ngemali yenkukhu sifunda lapha emkhandlweni yes hayi ngiqhubeke nesikole kodwa ngixa kwezimbongolo ngapha njengoba ngonkunzi embongolo
Imbongolo zenzani? Usimbongolo. Okufuya imbongolo la ekhaya. Baba uyifuya imbongolo. Ya. Hayi ngesikoleni ngethipha umuntu ethipha ubaba wayengafuyile. Wayisiselwe inkomo. Leyo nto yamphatha kabi mhlawumbe sizoyithatha beshaqa isibaya. Mina ngifundisa ukusekwa ngifundisa ukuboshelwa esenkabo kanti akuyise zakithi. Mana ubaba ubengenayo imfuyo. Cha. Wayisiselwa bakwaMajola mina ngizelusa nje khulaze la ekhaya ngitheza la ekhaya. Kanti zakwaMajola lapha ehlulweni kulapha kuyabonakala umoya. AbakwaMajola benzela ukuthi ke ubaba asenge lapha asengelingane. Asengelingane. Kodwa uma sebeyithatha kwababhlungu ngisho eyodwa. Ngaze ngawulusa mina komunye uMajola ngathola inkomo yami engayiqamba ngathi ukudla umhlaba kanti yimi enzokhudla umhlaba. Wawuyiqambelana nengokuthi ukudla umhlaba. Kuyigama lifika nami. Olifika nje engqondweni laningenamlando. Lingenamlando. Ngathi ukudla umhlaba nje yimi enzokhudla umhlaba. Mana ke angithi makusiselwa umuntu uzokusisela mayizala zizale mhlawumbe sethi ke akusale amankonyane ethathe lezi. Cha akukungenjalo qala. Bobophela ulima usenga udliwa amasi kuphelele lapho. Engabe sayilanda umnikazi. Eyithatha. Ethathe zonke engasalutho. Ethathe zonke wayithatha kwasala lutho lapha ekhaya. Into yenza ukuthi ngize ngiyayiqaphela. Ngiyohlala emaplazini ngifuna umsebenzi emaplazini. Engaze ngathenga khona esiginci ngisebenzele ngiholi 10 ngenyanga. Washiya kwasikole leso? Ngashiya kwani nje. Esikoleni mawushiya lapho ushiya kwa-standard bani? Ngangiphasela u1 ngiphume ku-second akwasiwalutho. Ngamphasela u1. Mana Ngiqedile ku-second. Ngibona futhi impilo yalapha kwa1 uthi hayi iyasho induku. Mana ke uqokani lapha esikoleni niyaswenka. Aswenki lamabhruku edlilini. Lana marasi. Oh le elastic yayila. Ngapha ngemvalile rustic nje uyonke lo. Yes. Isikhindi. Isikhindi namayemba khona kuphela ukhakhe. Icathulo ayasiwa lo nto isicathulo. Uqala nini ufaka isicathulo? Qale sengithengela mina isicathulo. Wazi nje ukuthi isicathulo sisiyangenwa ngase. Asengisebenzela. Futhi hayi nesicathulo ngaqala ngetheki. Waqala ngetheki. Kwenza lethambise ngokuziba. Isicathulo siqinile phela manje. Ngangazi ukuthi isicathulo kufanele ngisigqoke ukwenza isiqoko sengasigqoka sengisekhona nami sengibona ko Black Moss wabontanga yethu. Hawu uzasibona usulapha no Black Moss. Hawu. Wayekani ngijengele sami isicathulo namanje sekhona. Sisakhona. Wasithenga ngokuqala. Nga. Uyasazi isigwebo lesicathulo. Uhamba usilanda indaba enthambo sesiqhubeka nokukhuluma. Uzibona sesingaphi ekamelelele ngilala ko. Sesishekile nakho umbishop. Oqoqa umbishop. Suka. Uzosibona nje ngapha phansi la phansi kwenjini lokhu esichuma kukhigenge silapho ke. Awu suka. Seseze sampunga ngesaba nje ukusishiya. Azasigqoka. Usakhumbula ukuthi asengangumuphi unyaka? Ayangisawazi unyaka kodwa sayisidala. Ayisidala. Nezingane lezi ngakabi nazo. Insizwa lezi ngizala la ekhaya. Iyoqala inangaki nje. Intombazane endala. Intombazane endala. Abafana balako 18 19 bathathu abafana ba. Abasala umabelo unkosikazi wami umdala. Oh. Yena umdala wangana kuqala. Yes. Wala ngendla. Okay. Nasi lesicathulo sisa. Sidala ngangiqala ukusithenga ukuthi ndayiphothula uyihlala lapha. Sindala isangeni sejekile. Nazi isicathulo. Inkosi le. Hayi ngangiqala uqoqa icathulo. Yazane kanishutha lento nje kodwa kangela. Hey. Ubishop kodwa nathi ngathi sinensimbi. Asiqinile. Ampela ubishop na ubishop ubishop. Cha mana ke asambeke unayo ibhuti omdala. Ukhona ubhuti omdala.
ubhuti omdala nishiyana kangakanani naye hayi angimazi nami ngazalwe sekhona owazalwa sekhona lento eminyaka uyazi kahle iminyaka yethu usiso omdala kithi we-firstborn yes bese ubhuti lo ehe kodwa ungathi siyashiyana ngoba abanye babedlula yes bese kuzosamina-ke bese kuthiwa ngilamayena ngoba ngama ngaphila nami inzokolanywa intombazane engelama naye ayingelami emhlane yalandela yangelama ngoba yiyo ephilayo babeshona bashonile nje bonke sisele nawo leyo ntombazane elama mina kuphela manje nosisi umama kaShwe siwashona uyena phela omdala umama kaHashe umama kaHashe yes yebo uyena omdala ekhaya wena ulandela bona mina ngilandela ubhuti elandele yena mina bese ngilandela umnethu nawe siwashona yes bese kuzoba yimi bese kuba nentombazane engelama ekhana kwabiyela le manake ubhuti omdala siyezwa kuyavela ukuthi wayeshaya isiginci ubhuti omdala wayeshaya isiginci kodwa engarekhodi kungamakhakho la endaweni eyiqomisela esha umjoliti uyasikhumbula isikhathi somjoliti nawe useyibhungwane somfana semncane kakhulu babeshaya lo mjoliti yini umjoliti mawuchaze ungakafiki lokhu koshukela ugqinelele angikwazi nami ukudlala umjoliti okay ufunda ngaso ke lesi siginci sikhathi sontsha hayi mayingekho sitshontsha kodwa ngayiphenduli intambo ungayiphenduli ngoba isiginci sengasifunda kabili okay ngisihlali unumber 1 ngapha ngenhla mase ngithenge sami ngase ngiphendule intambo ngiyibuyisa ngapha njengoba ngibamba nje mangibamba kanje ngisokola angazi nokuthi ukhuluma ngathi ubambani awuchazi cha angithi yabo mawuzode u1 ubeba ngapha ngibamba kanje manje ngakhona ukudlala kahle ngikhululeke u1 yini kuthi u1 lesi sicula kancane alitha unumber 1 iface leli yo iface nakhiyaliba ngapha ngaphezulu ayikhona khona ibase ibase le okay aliculisi alikushayisi kahle ngoba angithi isandla kufanele sime kanjena manje asiwazi manje kufanele qhwebe iface liqhwebe ngilibambe ngalomunwe la kanti la iyahambisana wazi wafunda ukuyishaya ungakwazi ukuthi uyiphendule ufunda ngayo funda ibheke phansi zingiphambanisa ngafunda ngaze ngakhanda ikani ke manje likaphalfini igalane likaphalfini ngafaka ke ngayibuyisela ngapha kulesandla sami ngakhona ukufunda kahle ke ngesandla sami ngoba nje ngasinikeza nangumshana nje nakuye soma upside down usibamba bakhombisa soba i-upside down ngithi mina ngisikuhle isikuhle uthi ubhuti kamalume wayesikudla umalume yinxele manje ngisho mina nginxele hlala ube ngapha uhambe phezulu ibhesi singezansi ibhesi okufanele ube ngaphezulu manje ibuya ngezansi kulapha omunye umsebenzi lento uyenza wena uyikhandela wena manje ukuthi ihambisane nawe ngikhandela mina into ihambisane nami senzifunda kabili uqala wafunda nje lesi ukushaya nje sifunda ngikopa ngibamba kanje yes mase ngisiphendula ngisibuyisa esandleni sami double chop ngenza omunye umsebenzi phezulu komunye umsebenzi sifunda kabili manje isandla lesi ngesigoqo sivuka lesedlula isithupha ngesigoba kanje kuthi sime kanje sibambele sesejwayele ukubamba sime kanje manje sigoqo ngisiletha kanje hayi manako kuthiwa 12 zingaki intambo u12 ungenapho u12 12 kwigama lami futhi ngathi manje ngithenga ngaqondana nesiginci esisebenzisa u12 string sona lehlobo yes manje mabe sishuta bengibona ngishuta ngaso bathi ushaya intambo zu12 bantu angizazi namanje bagijima befunda u12 beshaya u12 bethi ngishaya u12 bantu hayi ngishayela u6 mina phela kuhlukene ukubamba la ngoba ngaqala ngafunda ongeyami lento manje abakwazi ukudlala lo shoti
Lo shona ngiyakudlala omunye. Abawazi owami nje. Awuphinde Ngoze ngivele nawe. ithini ingoma? Roza khale yona kuza lo ngiyamlendunga ngibahlala. Oh yes sir. Africa my continent, Africa my home. Lo 12 nje wakwathi ukuthwalofu igama lakho lesikole Igama la. lami thola ngusiphi igama lami lesikole? Yes. U12 igama lami lokusizwa. Engangiqamba lona ngoba yimi engangeke ngimude ekhaya. Umndeni nje kababa yimi engimude. Onta ngathi bathi ngu12. Bafishane bonke bangaka. Imi ngethwe ngimude ngafuze ekhaya komama kwamthetho. Kwase kuthiwa ngoluthe lu12. Oh, ivele washini. Olude lukuthwalo. Yebo. Nolufishane lukuthwalo. U12 kwase kuthiwa Seku o'clock. 12 kwase kuthiwa ngu12 ngoba ngimude. Njalo lento lapho. Angazi ke legenge encane iwash ngoba sikhuluma ngewashi manje ukuthi izinto zonke seyiqonde ku12. Sayihlangana ku12 manje ngase ngiba u12. Waso Ngoba ngimude kunabo bonke ekhaya. Nakubaba ungisala nje mfishane ngimude kunaye. Okay, mana inkunzi yembongolo. Yini uthi inkunzi yembongolo? Ngayiqamba ukuthi nginkunzi yembongolo bangangelusa imbongolo ekhaya into engasuthi into engalali phansi. Imbongolo engabekwa futhi ekhaya ubaba eyithene ethi siyahlupha amazi seyiboya kulini. Iziphingi ikhwela qabuka amatroki ijaha umfazi phambili. Qabuka eboshelwe ngakho. Kunzi yembongolo ebekwa kubo kwakho. Kunzi yembongolo ebekwa kubo kuze ubaba wayengayibeki inkunzi zembongolo wayeyithene. Ngase ngiba inkunzi yembongolo ayibeke. Kubo kwakhoze yathena. Kunzi yembongolo ayibekwa kwakhoza. Oziyathena ngoba manje ziyahlupha vele funa ziyophinga iyokhwela Ngishiboshelwe mase ifuna umfazi yona ifuna umema. ivele iqashula iketanga. Ashula amaketanga ngiphikelele kumema lapha phambili. Wathi ubaba no lezi zinto vele siyithene zonke. Wayeyithene impela. Ingabikho nje inkunzi. Ndahani kufakwa ijahile. Ngabasazi kwase kuba yimi inkunzi yembongolo ayibekwa kweza kubo kwakhoza. Inkunzi yembongolo ayibekwa kweza kubo kwakhoza ngoba ayingabekwa imbongolo yenkunzi yembongolo yethu. La ikhaya nje ayingekho indaba ukuthi kunenkunzi yembongolo. Nca. Yayithene. Ma kufuna kwazimithisana zomithisana le nezemizi yabantu. Mhlambi izokhwela emhlambi yodibana nezemhlambi yabantu. La ekhaya yayingafuneki njengoba yayihlupha ikhona lento ekusukuzwe oyimasithi newayikhona. Ekuyiswe ekhaya. Uma ithene ayikhona. Hawu? Kuyisuthi Lena suke ikhala yenkunzi. Inkunzi le. Ethenwe yayikhali. Kuyisuthi lutho. Imbongolo futhi ayilali phansi ayiquli imbongolo. Ayiqula isuthe. Imayileli imiqondane nomuthi kanje ileleka. Mayibona imithule lokhu ithuthu ilele ijumekile. Ukuthi izolala phansi njengenkomo cha khohla. Mayilokhu isikusizumekile mayishaphaza nje. Mayilokhu ileleka iyaphupha mhlawumbe. Ithuntuta lokho ekuzwa kukwilo. Yes. Wow. Wow, yazi wow, iloko kuthiwa wow. Imbongolo ayetshisi. Ifana nehashi. Imbongolo namazinyo ngenhla nangezansi. Angiyazi angize ngayinaka. Yazi ihashi namazinyo ngenhla nangezansi. Okungetshisi kanti inkomo ngithi namazinyo ngaphansi kuphela. Ungathi ayinayo imbongolo amasinyanga. Ngizoke ngibheke. Hayi ungathi ayinawo ngathi ukuthi anze ngayiphetulula. Wayilusa kanjani into ongayinaka? Wayiphuzisini umuthi? Imbongolo. Hayi, no siyabonga baba yazi. Awusithi mhlambe umculo nomunye ungasawukhumbuli.
kodwa ama-album akho engacishe bemangaki nje? Qala ukucula ngo-1970, I'm sure 1971. Qala ukucula. Ngoba besenza i-album ibene ngonyaka. Yes. Senze hayi ngonyaka, hayi i-album ibene. After sasirekhod side 1 no side 2. Okay. Side 1 and side 2 unyaka wonke. Ngoba i-album ubuzuyenze uyikhipha mose una 6 months. Mose ubala lezi ngoma 2, 4, 6, 8, 10, 12 ngoba beziba u-12 ku-LP. Yes. 6 years yonke. Wenze i-album eyi-1. Thina sibuya kude ndoda. 6 years wenze i-album eyi-1. 2 hayi 6 months noma 6 years ngonyaka wenze i-album eyodwa. wenze Nakhuza i-27 single ngonyaka. Uside 1 no side 2. Yini 276? Kusethi EP manje. Ehhe. Shuthi uma bekhipha ingoma mhlawumbe ekhiphe 10 kulonyaka kuzophuma 2. Unyaka uzaphuma 2 ekuyo le album. Unyaka uzaphuma 2. Base zu-12 bese ihlanganiswa bese ikhesha bese zenziwe ihlanganiswa zenziwe i-LP. Mase zu-12 lezi ngoma. LP. Sezi-LP. Nazo EP le seshiwo manje. Wena ukhiqiza ingoma eziwu-12 kodwa ngonyaka kulo lokhu nje belethe 2 kuze phela 6 years. Cha. I-6 years wenza kuphela iminyaka eyi-6 wenze i-album eyi-1. Ngonyaka wenza ingoma ezimbili. Kuphela unyaka uqalo lana uphinde wenze ingoma ezimbili. Kuphela zothi mase zu-12 bese ikhoshwa ke zenziwa i-LP. Mase zu-12. Hayi ukuthi ngenyanga, hayi. Ngonyaka. Kusatayiswa ama-7 single. Kusahamba lokho side 1 no side 2 kuthengiswa khona kuqala. Satayiswa khona. Ofulela amakoti nje mina angazi ngenza ingoma ayiziningi angisazazi nokuyibiza. Sakhishela ku-album uSikhala Emini. Siswinduku uSikhala Emini uSamson, yes. Ngawenza after 6 years kwayikhani. Kuba i-album. Kuba i-album. Nakhona sengenza lo mngadi. Sengenza lo mngadi engangithengeli na uniform. Engishayisa isithombe ngigqokisa. Iluma le ntombi sengijulukile. Isakalani manje uqoka kanjani isaka? Isaka leli. Ekuthungela isaka. Cha, ngangikhandela mina into jabulisa abantu estage mangena bengihleka bethi ngumahlakahlaka nebhluko lakhona lipheshe ngesakayo. Ngithola malini lapha ngesikhathi wenza wonke lo msebenzi? Hawu ngosasithi sayibulala solo 5 rand khona sezithola u10 rand. Hawu. Sasithi sayibulala imali. Nani niyabulala imali? Hawu. Solo uponda bahlanu kumashola nasam shaya trip yonke ungalali la uhlala khona. Sihamba ko Swaziland, Malawi, Zimbabwe. 10 rand wena imali yakho. 10 rand manje. 10 rand. Ngisho ngawenza ama-shows amangaki uma kufika eGoli kubuyele eGoli ipay yakho 10 rand. Sithi siyayibulala. Anibulala. Ubani umeneja wakho ngalosikhathi? Yena umngadi. Kwakuyi Mafutha Enkukhu. Mafutha Enkukhu. Umngadi uyevela umngadi Mafutha Enkukhu. Usekhona Mafutha Enkukhu? Tafa. Saxabana nje sefe ngibuza ukuthi bethi angise yimi umuntu wakho wathuma wathi ayisanti mina ngafica iSuper 10 kuye. Nabo bekhala ngokuthi akababhatala ngaya mina emncobena ngaqamba ingoma ngathi akavuke nemali yami. Ufuna imali yami mina akavuke nayo. Wena wafuna imali yakho noma engasekho emhlabeni? Wayidlelana imali yami ethenga imoto engigibeza imoto ethengela abafowabo izindlu lapha kwaMajo. What about mina ngangani imali? Engenyule ekhumbini ikhumbi yemali yami njalo.
engenyule ngiyogibela iMercedes yakhe ifake osofa inayiloni ngihlala umuntu uyangithanda yami ngigwaqotha u-cold drink labantwana kanti uyangivala ngithi uyangithanda awanti lutho ongibeza imali yami Kwipolitiki injani ipolitiki? Uyayazi ipolitiki? Awuyazi ipolitiki? cha Awazi lutho ngalesikhathi. into engayingeni nje leyo ngoba kwathi ma lento ngifice sisebe sengiseGoli ngikhumbula nje besithixa ngenduku iNC ngase nginey'ndwangu ey'mbili ma ngibona iqembu le-ANC ngiyifaka la ngaphansi kwe-anti emhlophe awu-ANC kumlele ebomvu yenkatha shutheke lapha ey'nqeni fake lemhlophe Indwangu yani baba? ingani kwakuyiyona nakhuza yakhona phela Hawu. inkatha ayisebenzisa indwangu ebomvu uma ufake emhlophe we-ANC yakhala he Ngesikhathi kuliwa. mayi bekubulona ngempela futhi hayi ukudlala Uma uzohamba endaweni ye-ANC ukhiphe le emhlophe. efakewa le bomvu izosebenza uma usehostela la besihlala khona phela Elapha ehostel afake bomvu. bomvu Mawuye elokishini emhlophe bazoklinya bazokushubhula nje ayikho into yakho uhlala phi ngaleso sikhathi? ngihlala eMrafu Kusemrafu. Kanti le ngoma oyisha uthi alibuye izwe lobaba lingabuyi ngesibhamu hayi nge-AK uthini isuka phi lo ngoma? isuke ekhanda nje alibuye izwe alifuna wathi lifunwa abanikazi alibuyiswe lo baba hayi ngomagazini alibuyiswe nje ngani ngibona indawo esihlala kuyo mina la abelungu lapha kade bakhe indawo yabo banamaplaza angakanani emunye thina inqwaba ndawonye awukwazi nje ukuyobhosha Mana-ke le ngoma uyiqopha ubuka la noma ubuka eGoli uyiqopha ubuka la ukuhlala ubuka laseGoli nala ehe kuthi sihleli kabi lapha kodwa singabantu sodwa alibuyiswe lo baba angiyinhlangano awuhlangana nahlangana wena uyiculela nje ngiculela kodwa uyalibona leli ukuthi alibuye. nale kashe ngento safa saphela isizwe simnyama nokwakubulawa thina amaZulu la ngithi khona safa saphela isizwe simnyama lamula she Uyayiculela nje awuhlanganisela ukuthi nepolitiki. Ipolitiki singena ngokuthi kuyabulawa ukuthi ngumuntu phela kufanele ngijoyine inkatha ngoba vele ngumuntu ngisendaweni yenkatha kube ngangihlalele eGoli nje ngathi ngimsi njengohashi mhlawumbe ngabe ngiyi-ANC uba kulandela impilo phela okulandula impilo. landelwa impilo Usebenza phi ke ngalena komculo usebenza phi lapha eGoli? Mawusuka la ufika usebenza phi? eGoli angisebenzi lapha eGoli ngiqala ngize ngithola impela ukuyofaka estudio umkhathi wangithola ngisebenza esitolo sikaFala Nzimande kuFala Nzimande Ngikhona ingoma ethi Vala Nzimande yayisho ihlatshelelwe Soul Brothers le angithi nayo yayirekhodwa uNzimande nangisesitolo kodwa ngithathwe ngokuthi ngihlala isiginci ngizovalelwa lapha la ngiyophushiswa amasaka empuphu njengoba khona ushukela la ushukela ukhona la esibayeni esikhulu ubushukela ngani ngikhumbula ingoma yakhe nje ngimbheka bethi asimbheke sinomabhota kanti ushokimi uthi akumvalele khona kwangovolwa eshokimi ngalamasini nami sengifikile nge-45 yami eTufulela amakoti kuyanetha endlini ethi hayi esekhishwa wabuyisela eceleni sekuthiwa mina ngihambe ney'ntombi zesimanje manje yes yena isikhathi sakhe sokuthi uyarekhoda ufuna mina ngizombheka ngendlela encane ngiyasho kumvalele khona kanti ngizisho mina Sitshene ngophuzishukela ni ubudlelwane benu nisuka la emakhaya nihlangana eGoli noma nihlangana la emakhaya? ngamfica eGoli Umfice eGoli. Nishana ngeminyaka emkecishe ubemdala ubemdala. ubemdala Lo msebenzi ube ngaphezulu nje kobhuti okay. bekhulile Kodwa naficana esibayeni enkundleni. ficana enkundleni
manifica nenkundleni umthelela wakhe empilweni yakho uthi hayi awubanga muhle awubanga muhle awubanga muhle yini ngani nje eshona nje washona lestudio kuthi uyobhekwa ngasayile mina sengacasulwe le ngoma yakhe kade ngibhekisa nethi kumvalele khona ngovalana usho mina senziwa ngoma about la bese mbheka naye sesiqedwe uculo bathi uyivumile mfana uthi usuyela uyazi ukuthi usho konke lamasilo ndawo kahle nini unibanga into abakuvalana nekhona nesitolo cha anti uswele yami 45 le bengiyenza i2 single yes iyashaza ayifuni intombi zesimanje manje bafuna ngiyenazo beswazini yes ngiyodlala le ngoma ethi mangicabanga udala kuye kufika inyembezi ukuthangale zomo Aylina wami oh Aylina wami mabe msuduza befaka mina la ukuthi ngivalele khonile okwengovolwana bembuyisele emuva bese befaka wena kusuzobheka le ngoma le yengovolwana kanti ushokini manje kona kanipela ubudlelwane lapho bona phela njani wamsona kanti wena unayo inhliziyo empini cha ngingena inhliziyo empini mangibona into umtiko encinza ukuthi uyandlelisa ntena unamaqhubu lo mfana usakabi ngesikini awangayi umncabeni wakhe abangiyanga yayingekho futhi imali antu wancotshwa la enkandla yayingekho imali wawungenayo imali yokusuka le egoli kanti abanihambisanga ngana ngithi ngisesibani sisodwa ngekhumbe basamisanga kwanje kwakuhamba intombi zesimanje manje kuphela noma about ikenge impeka kita naye anti mina ngase ngimele qeqe sengene kulamantombazana kalomfana lo ubani lo wendebe luthingana sikhosana sesengikumajongosi mina yes sengene kumajongosi manje anti ayingadlelani mafaka majongosi ukuthingana sikhosana indebele nami ngapha yes kodwa kuyo unzimana yes kwintombi zesimanje manje ngapha kuphi usishukela noma bawoti nomthunzi okay ninjani nama-soul brothers niyahlangana niyahlukana niyabona nanzwana saswana impela saswana ngoba yiwo nje angithatha ngize ngasuka kangaka yibo babengithatha bengivulisa inkundla ngihamba nabo koswazini ngitripha nabo ngenza yonke into ngasiwa-ke ama-soul brothers abambe empilweni yakho kakhulu ufe uphula amazolo lapho mfe ngibabhulela amazolo bebese beyakhokhela-ke lo 5 rand bengikhokhela yibona abaqala banginikeza ngithi iyabulawa imali wo-15 rand ithi hawu ingaka ama-soul brothers afika vela no-15 kade ume ngo-10 usazi ukuthi u-10 nje noma ungadlala 45 shows imali yakho nje u-10 rand uma ufika khona hawu ukuthi into yangelanga udlala 30 shows 10 rand pay yakho uzoyihola ngenyanga uzohola mani qeda lo trip okuyi-trip nje manihambile mhlambe nizokwenza ama-shows mhlawumbe amabili noma amathathu noma eyodwa 10 rand noma ungenza 40 shows 10 rand lento yokucindezele kade awindala lento napha sababulala imali manje sebeyibulala le hayi laba badlalela 50 no 40 30 engahlali nesigingqi ngoyifaka isidi ngemfelinganise ngibone sigingqi sithwale phezulu esithi besikhala ngapha sishawa ubani thothi ushaya ibombe imali bashaya o50 50,000 umone kuya ngasithi siyakhala ngapha sishawa ubani sisigcina umuntu esiposa eposa ngaso hayi nje lento nomasipala wazoyingenelela bamzonda nje umshana lo ngoba wakwabaliswa lapha baze bamncisha namashoza basamnika ebabuza ukuthi ningazonikeza mina imali engaka uma nimbadale u10,000 mina ninikeza imali engaka
kwathiwa uJantusile abamkhipha naye lestim bamkhipha abona nje bengenamoto nje ngiyasokola nje ongaphathekile kahle ngizofonela bani yes ezongithatha ngiyojova asenamoto umlenzana neseyifanele nje kanti uyena obengisiza mangithi uTampilile nifone ethi hey awuphuthume ndoda hayi ngamfuni nje upetrol wakhe engamfuni lutho Iwadle malume kwenzelwa into emhlathuze nasi yanekhona banginika lokhu isithombe sami khona bamnikala lesithombe sakhe kunemali kodwa imali ephumaphi achaza kumalume ngisho isenti nasi njengoba ngimubi ngisho yona mali ingane zami ingqothule lapha endevini mayilambe lokho kwakuhamba kodwa kudla njengoba ukubona nje mana bavele bakulethe bathumela umuntu wakulethe noma kwenza umcimbi banginika kunomcimbi le stadium babemenzela umcimbi eRichards Bay yes Richards Bay stadium bebani noma ngayithola behola bacuni nalowo wawukhona nawo kwathi wahleli service provider kuze lutho angazi noma bacula babephofuma lapho bahola nami angazi ngoba nami angithola ngalutho bayihlela yini okwayithola nje mhlambe ukuthi singabantu base South Africa ethi baba 12 namankentshana hey usebenzile na into nje nawe wazi ukuthi cha nakhe engakuthola na sasibona lesi sithombe lesi sesiphezulu yes lesi siphezulu lokho kuyifokhonyana uyabona ngangingenzelwe ngomunye egoli ngisuka khona leka wanikeza kena 15,000 ngalokho lokho kubhale 12 ikhona ngathola ngakho 14,000 rand ke lokho kwaphela bese kuba semthonjeni emthonjaneni banginika inkomo usaphethe lo yamela lobuye lo safika nenkomo sasisana inkomo enkabe engakanani yena umuntu wakhe uqasha umalumeke loyo emthonjaneni gcina ukuperforma nje ubukunakile noma usixoxe ukuthi eSouth Africa nje makhulunywa ngomaskandi khulunywa ngophosishukela khulunywa ngawe angikwazi ngalokho bakhona abanye obaziyo mhlambe la eSouth Africa insizana nahlangana kwathiwa lezi zaqala umaskandi ngendlela mhlambe abesuthu noma amaXhosa kodwa ngapha kumaZulu ukhona ongaphezulu kwakho nophosishukela ayangibona akazi umzwe ndawo hayi laba bayibeka amakhosi ke omthandeni bathi sobe ngamakhosi omaskandi angazi ke kuyiboke futhi abasebenzela ama-1000 lapha basebenzele imali ama-100,000 ni ukwasebenza nomfazi omnyama sebenzele naye kodwa singendawoni besiphefuma sihlangana kumashosi ubudlelwane bunjani hayi besihlelana ngoba ngisho inofomu beboleka ngimboleka oh yes ningamanxele nobabili isiginci ubani oshaya isiginci kakhulu yena wayeshaya ngendlela yakhe isingakubi nangoma ophela isiginci lezi zihambelana nezigodi ngeyifunda nengoma ayifani nengoma ayifani umuntu udlala ingoma ezihlantshenziwa ngakubo yes nalo muntu wenza uciko ongangakubo uthi uma uciko ongakini yes yeah